Awukwazi ukuthi umuntu othe nanku umsebenzi hambi yowenza ahluleke ukwenza uzomkhuphulela kanjani lo muntu. Abantu basemakhaya bayahlupheka. Lento ekuthiwa uCGE abayazi nokuthi into enjani. Isilwane esasithathwe phi sabhekaphi. Into ezivelela lana. Kuyimanje la kunama case anzima kabi athinta irape, athinta ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane emaplazini. Kodwa akaze even one day behambe sibabona baye emacourt beyobuza ukuthi lama case azothethwa nini kuze abantu bakithi bakhululeke. Namhlanje bafuna imali bazoyithatha apha, they must go to hell. Ngiyadrawa. Mama Kaula, please take your seat for a moment. Ngiyaxolisa. Hayi, ngiyaxolisa. Lalelani, into engiphatha kambi kabuhlungu ningahawula nje. Uyabona mangase nilahambe niye phansi niyobheka usizi labantu bakithi abahlukumeza ngayo. Olundi ngisaphinda ngisasho namanje. Kunentombazane enizozwa kuthiwa ibulewe. Siyayireza lento kuma portfolio committee ngenxa iyouth leyo ngikhuluma ngayo. Ihlukunyezwa yinduna nenkosi. Ngemasimi awelima kona obemsebenza ninikeza abangani benina njalo ntuli njalo njengoba ngikhuluma nawo. Eastern Cape ogogo babulawa daily. Siyayireza kwikomiti kuthiwa bayathakatha. uCGE akazaye kubona. Elimpopo kunomlungu kulalelani ke bafethu. Kunomulungu othathe wabulala abantu besifazane. Wabaqukula wawubafaka esibayeni sengulube babathi. Asikaze siubona uCGE uya lapha. Yini thina ezothi abakhushulelwe kubona imali. Ungamkhuphula kanjani umuntu ohlele ekhaya e-office? Maningi ama-case esinawo. Abantu bakithi kuyimanje amanzi abanawo. Amanzi athinta i-youth ngoba yeka esikoleni umuntu engagezanga engaphuzanga amanzi. Athinta umuntu wesifazane bayaresha bekho amanzi ehosheni. Yini ezoyijabulela? I-CGE ayifuni ukusebenza. And ngenhlanhla ngisabulonga ngibuyele kule portfolio committee. uNkulunkulu sathi ngiye kuyona. Ngeke mina ngibe yiphatho ukuthi kube khona imali abazonjani abazokuphuphela. Honorable Kaula. Kuphulela umuntu ohlele. Honorable Kaula. Ngalondlela ngithi ngiyayichitha. Honorable Kaula. Tata.